Inkosi yomusa inibusise. Ngiphakama nokunibingelela abazalwane egameni elihle nelibongekayo lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngibonga ithuba nami engiliphiwe lokuthi ngizoma la ngaphambili ukuze sabelane ngezwi likaBaba uNkulunkulu ngaphansi kwesihloko leso sesimenyeziwe khumbula ukusindiswa kwakho ebugqileni. Kuthi angiliniso uBaba uNdebele uthi uBaba uNdebele usemdala ya umbhudi ke kimi bhuti omdala angisiyo intanga yakhe emdala kimi njengoba esho nje ukuthi ngafika lapha esigodini sakubo 1989 ngizoshumayela khona ngingakashadelwa ngaleso sikhathi kwakonyaka engangizoshadelwa ngawo ngoDisemba 16. uNdebele wayesewubaba ngaleso sikhathi, cishe abantwana esenabo mhlambe babedlulile kwababili, mhlambe babe bathathu. Impela mangikhumbula kahle cishe babe bathathu ngaleso sikhathi. Ngisho ukuthi ke ngidala uBaba uNdebele ubhuti omdala kimi. Cha nami sengimdala bakwethu, sibuye sihlushwe naye lezi zifo zesimanje manje ezingamahlala khona, zisheshe zisivithize sivela. Njengamanje nje mina ngidla i-treatment ye-BP, treatment yashukela, i-treatment ye-cholesterol. So zonke lezi nqwaba lezi zinto ke zihamba zikhubaze nangokomqondo, ukhubazeke nangokomqondo, ugcine ezinye izinto ungasayikhumbuli kade umqondo osharp. So ke nisibekezeleleke kulokho bazalwane,
siyafisa ukuthi uNkulunkulu esasitsheleke ukuphila sibe nazo izinto esiyisherayo nani kakhulukazi abantu abasebancane sibe nazo izinto esizikhulumayo nabo ngoba ulimi lwakithi kwaZulu luthi indlela ibuzwa kwabaphambili yithi sesiphambili nganga ukuthi akusekho thina esikulangazelela phambili sesedlula kukho konke salangazeleli lutho phambili ngaphandle ukuthi nje uNkulunkulu sasibusise ngokuphila mawuvuka uphila fine ngeke ngifane noLuthando osathi mangiqeda isikole ngifuna ukusebenza ngithenga imoto ukuthi ngithenga umuzi othile ayibali izinto inhliziyo yakhe salangazelela ukufinyelela kuzona kanti nasenayo leyo nhliziyo sesidlule kuzo zonke lezi zinto ngakho ke kungumsebenzi walaba abasebancane ukuthi basinike phela umsebenzi uNkulunkulu engakasibizi abasinike umsebenzi njengabantu asebazi indlela asebeshaye onke ama stages lana nisazodlula kuwo sesiwashaye onke fanele ke manje nisinike umsebenzi okuzofuna ulwazi ukuthi nidlule kanjani la lezo zinto kufanele siyishere nani uma singakabizwa kuleli dokotela nokho ke bazalwane ngibonge kakhulu umbuthano wethu wale lectureship ogxile kakhulu kwincwadi kaDeuteronomy kuyincwadi yesihlanu encwadini zomthetho kuningi okubalulekile kule ncwadi uma ubuke wazinika isikhathi usuke nayo yonke esahlukweni sokuqala uzofika kwesokugcina kuningi izinto uNkulunkulu ayikhuluma nesizwe sakhe la kunezixwayiso eziningi uNkulunkulu abaxwayisa ngazo cishe esivelele kakhulu yilesi cishe mawulalela ileso naleso sikhulumi esezikhulume ngaphambi kwami akwenzeki sikhulumi sihlale phansi singalithintanga leli phuzu lezithombe kuningi ke uNkulunkulu akukhulumayo la kukhona la ebaxwayisa khona njengabantu abasendleleni abaya ezweni lesethembiso kaningi ulisebenzisa kaningi igama elithi xwaya qaphelani ningezi ukuthi manifika ezweni eniya kulo ngoba laba bazalwane basuka eGibhithe la kukhululekwe khona ezonweni eGibhithe lapha kusekhaya leThixo uma ungahle ubuke imfanekiso enibuka nakomabona kude imfanekiso enibuka nako sencwadini ethile uyabona ukuthi iGibhithe lali ikhaya leThixo la uzobona khona esinye seyithombe kuyihashi ngapha ngezansi umuntu ngapha okunye kuyisilwane esithile inyoni kuyini lezi zinto zazikhonzwa eGibhithe ukhuluma kanjena nje uNkulunkulu unalokhu uqonda ukuthi baphuma ekhaya leThixo njoba bephuma ekhaya leThixo kuzokwenzeka ukuthi kube khona izinto
abazi-adoptile abazohamba nazo bayozikhonza bayihlanganise noThixo ophilayo njengenkosikazi kaJakobe njengenkosikazi kabani kaJakobe okwathi mhla uJakobe esuka ezweni lakubo engathi ezweni likamalume wakhe esebuyela ezweni lakubo namakhosikazi akhe amabili nabantwana bakhe nemfuyo yakhe yonke enye yamakhosikazi akhe yantshontsha isithixo sikayise lo dadelo uya ezweni okungakhonzwa kulo izithixo okukhonzwa kulo uThixo ophilayo kodwa ezimpahleni zakhe wakwazi ukushutheka isithixo okuzothi kukhonzwa uThixo ophilayo naye ebekhonza isithixo sikayise uLabani. Yilezi zinto esiyesiqwashise nazo abafana bethu namantombazane ethu angakashadi ukuthi awaxwaye ukushada nokuganana nomuntu ongakholwayo ngoba uzoza nezithixo zakubo ayoyikhonza emzini walomzalwane noma emzini walomzalwanekazi okhonza uThixo ophilayo. Niyazi kuye kwenzeke kufika isikhathi la kuhlasela khona umkhuhlane ekhaya. Umkhuhlane unezikhathi kuba sengathi unepipe elivuliwe nje. Kwavulela umkhuhlane ukuthi uhlasele ingane ekhaya. Uthi ubambe lengane izwakala ukushisa ihlaselwe kushisa kuthi uphuthunywa yona kuyatholakala sokuhlabekenye kuphuthunywa lesekuhlabeke egcineni lo ngakholwayo ubhatata uyavuka efusini. Ngiyazi ukuthi abanye bena msangizwa ubhatata mangithi uyavuka efusini. Yabona utshale ubhatata engadini yakho kufika isikhathi la ubhatata uvuthwa khona uhambe ugubha udle upheke angithi uphelile makufika imvula zasehlobo ubhatata uyavuka futhi ungasawutshalanga. Esinye isiZulu ke sithi kuvuka inyama endala ogqokweni. Iyamshaya lo muntu ongakholwayo imvelaphi yakhe uma sekuhlasele imbo yomkhuhlane aqale akhumbule kubo aqala akhumbule ukuthi kwakwenziwa njani kwabo uma isimo sesinje abuye eze kuwe mntaka Gatsheni azothi baba Tukunu ingane zizofa. Angifune kufelwa zingane mina. Zizofa lezi ingane. Sukuma phansi. Ubhekane nalenkinga. Akuhanjwe kuyiwe kwababonayo, kuyiwe kwabamanga, kuyozwakala ukuthi konakelepi kunje. Ubathi uyayisiba indaba ikamero liphenduka inkantolo. Awukuthi iqotho ukuthonga abantu belele. Elwa lo muntu ethehe. Nazi ingane ziyakhala. Akuvuke ushisa impepho emsamo. Ubizo otshebe embuzi bakini. Ukuthi konakele ushweleze ukuthi abaphunge lo mkhuhlane. Egcineni umzalwane hayi uyagcina manje uya-affecteka yilento. Ugcina manje eselingeka ukwenza izinto angasazi nangakhuliswanga ngazo.
thina sizalwa emakhaya aphila leyo mpilo la sizalwa khona philwa leyo mpilo yokushisa impepho emsamo ukuthi mase konakele kuphunywe kuyozwiwa kuyiwa kwabamanga nofuna ukuthi kwenze njani bazalwane akikho ke kulokho kodwa ngibuka ingqikithi yencwadi kaDuteronomy ingathi ingqikithi yencwadi kaDuteronomy ilele kulezi zinto zokuthi abazalwane abantwana bakaNkulunkulu baxwaye ukukhonza izithombe izithixo yini isithixo isithixo into ekhonzwayo yini isithixo isithixo into ethathwa imiswe esikhundleni sikaThixo ophilayo bese kuthi udumo lonke okufanele lunikwe uThixo ophilayo lusiwe ekuleyo nto ekhonzwayo. Amen. Uyawukhuza kuNkulunkulu lomkhuba kulabo abamthandayo kulabo abamkhonzayo uyawukhuza lomkhuba ukuthi bangalokothi futhi baxwaye ziningi izinto abaxwayisa ngazo okunye ukuba baqaphele ukuyigcina izimiso nezahlulelo zikabani zakhe abatshele futhi ukuthi maneze njalo mina Jehova uNkulunkulu wenu ngokwehlisela kinina nazi ibusiso uyobusiswa ungena eminyango ubusiswa uphuma ubusiswe kukho konke obeka izandla zakho kukho uNkulunkulu yokubusisa ngoba uye wathobela wagcina izimiso nezahlulelo zikabani zakhe. Ake ngibuyela mase ngibaleke kakhulu ngigcine nginasense indaba yethu ithi khumbula ukusindiswa kwakho ebugqileni. Leli gama lokhu livela njalo kulezi ifundo yenze njani khumbula ngoba singabantu siyakhohlwa umuntu ngesikhathi izinto ihamba kahle masinyane uyakhohlwa abantu okuze kungathi kubasondeza kancane kuNkulunkulu inhlupheko uma kuvela inhlupheko bayaqala bakhumbula uNkulunkulu basondele kuNkulunkulu noma bengasondeli ngendlela athe abasondele ngayo kodwa uyayumuza umuntu igama likaNkulunkulu seliphezulu ngisho ngangena iminyangweni wasonto igama likaNkulunkulu seliphezulu nomusa kaNkulunkulu usungaka kodwa nje eminyangweni wesonto akadobhu kwakunyawo. Kubalulekile bazalwane ukuthi sikhumbuzane sisekuloku kuphila sikhumbule izinto uNkulunkulu asiyale ngazo sikhumbule imiyalo kaNkulunkulu sikhumbule izimiso nezahlulelo zikaNkulunkulu ukuze makufika isikhathi sokuba siyoma phambi kwakhe singafi imfa kabili okomkhofu. Alright. Uke wabhala uJuda wasebenzisa wona lawo magama. Mawufunda incwadi kaJuda inesahluko esisodwa ufunda lapho uverse 5 uthi uJuda kubazalwane kepha ngiyathanda ukunikhumbuza nakuba bekade nikwazi ukuthi inkosi isisindisile isizwe yabuye yabhubhisa labo abangakholwanga. Umzalwane ohlala phansi uyayithinta leyo ndaba
kuze kuvela nezibalo ukuthi abantu bangaki abashaywa phansi ehlanu benze isono sokufela wabashaya phansi uNkulunkulu ngasuku lunye 23,000 walala phansi uwaqa ngoba uNkulunkulu wamazwi akhe uNkulunkulu wokuthotshelwa uNkulunkulu ukuthi maye esekhulumile abantu bathi konke uNkulunkulu akukhulumileyo siza kukuthobela sikwenze. Incwadi ke enginikwe yona la incwadi yesibili kaPetro isahluko sokuqala kusuka kuverse 5 siya kuverse 15 angazi ngoba le ndaba engikhuluma ngayo ikhona nalapha kuleli bhuku ngicabanga ukuthi ukulibala ukufunda mhlawumbe kusibambelela ngcine engafikanga esiphethweni ngizawuthi nqa lapha nalapha wena usuyothenga leli bhuku uyinike isikhathi sokuyifunda kahle sekusekhaya. Ngicela ongifundelayo afunde kusuka kuverse 3 siya kuverse number 10 or 11. Nazi ngisho kahle. Okay. Ongifundelayo uzongifundela Petro wesibili chapter 1 verse number 3. Yes, siyoma verse 10. Yona igcina ku 15. Okwamanje ngicela siyibuke sime ku verse 10. Njengokuba amandla akhe uNkulunkulu esinikile konke okuqondene nokuphila nokumesaba uNkulunkulu ngokumazi yena owasibiza ngenkazimulo nobuhle bakhe esiphiwe ngakho izithembiso eziyigugu ezikhulukazi ukuze ngazo nibe abahlanganyeli nesimo sobuNkulunkulu ibalekele ukubhubha okusezweni ngezinkanuko. Ngalokho-ke nengezele inkuthalo yonke nelekele ubuhle ekukholweni nasebuhleni ukwazi nasekwazini ukuzithiba nasekuzithibeni ukukhuthazela nasekukhuthazekeni ukumesaba uNkulunkulu nasekumesabeni uNkulunkulu ukuthanda abazalwane nasekuthandeni abazalwane uthando ngokuba uma lezo zinto zikhona kini zivama ziyanenza ningabi ngabavilaphayo nabangenazithelo ekwazini iNkosi yethu uJesu Kristu. Ngokuba okungekho kuye lezi zinto uyimpumputhe ebonakalififi ekhohliwe ukuhlanjululwa ezizayo zokuqala. Ngakho-ke bazalwane, khuthaleleni kakhulu ukwenza uqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwenu ngokuba uma nenza lokho anisoze nahubeka. Amen. So buye siyiqhube. Incwadi le ebhalwa ngumpostoli uPetro eyibhalela ibandla likaKristu kulomhlaba wase-Asia namaphethelo. Ubhalwa wale ncwadi ibhalwa ngonyaka ka-65 phakathi kanyaka ka-65 to 67 AD.
ebhalwa ngumpostoli uPetro njengoba sengishilo. Bazalwane, uNkulunkulu wasisindisa. Indaba yami iphathelene nalezo zinto. Kuthiwa sikhumbule ukusindiswa kwethu ebugqileni. uNkulunkulu wasisindisa kungengamsebenzi yokulunga esayenzayo, kodwa ngokomusa kabani wakhe uNkulunkulu wasenzela lowo musa. Sasiyizinto zokudelwa, sasiyizinto zokulahlwa, sasiyizinto esingelutho, kodwa uNkulunkulu emuhle wasidalela imisebenzi emihle. Kasidalelanga ukuzohlala ebandleni. Kuyatuseka uma sinabazalwane abahleziyo ebandleni. Ngiqonda ukuthi abangashukunyiswa imimoya yonke akhulume ngayo uPaul kwabaseFirst 4, abangashukunyiswa imimoya yezifundiso zenkohliso yabantu abanamacebo okudukisa. Kuyajabulisa mase nabazalwane abanjalo ukuthi ivunguvungu zezifundiso zenkohliso zivunguza zikhipha abantu ebandleni, sibe nabantu abazikhonkwane, sibe nabantu abazimbela mpelane, sibe nabantu abagqilisa impande ebandleni likaKristu bahlala ngoba kuyahlaleka. Kunjani bazalwane? Kuyahlaleka noma kukho nezikhathi ezishisayo. Sikhona izikhathi ezishisayo la zithi mase ifikile khona ubone ifu elimnyama limbhoza lithi. Uzucishe ungasaboni ukuthi ubhekephi. Ziyafika lezo izikhathi kodwa ubuye ukhumbule ukuthi hayi sikhonza ingadlangadla la. Sikhonza omdala weinsuku. Sikhonza umnini mandla onke. Noma zikhona lezi zinto, noma lezi ivunguvungu zikhona, kodwa izwi likaNkulunkulu belisitshelile ngaphambili ukuthi izikhathi ezinjena zizofika. Uma zifika lezi izikhathi asingayifulatheli inkosi. Amen. Isho njalo indaba yalo mzalwane. Singayishiyi inkosi. Sihlale. Sithi sihleli kodwa futhi sibe sisebenza. Ngoba yilokho engizokhuluma ngakho ukuthi uNkulunkulu akasibizelanga ukuzohlala kuphi ebandleni. Sibe ngoMem Maphola, noThishu Maphola, noMiss Maphola. Bahlale nje baphola. Bapholile abazalwane ebandleni. Asibizelwanga lokho. Eminye yembhali iveza ukuthi singamabutho, singamasotsha kaKristu. Uzathi uPaul amayikhuluma noTimothy athi akakho osempini olibala zidingo zalokhu kuphila aze akholeke kulowo abuthwe nguye. Singamabutho kaKristu. Uma umbuso ubutha amabutho usungawabutheli ukuzohlala. Ayabuthwa amabutho ahamba siwe campini, ayoqeqeshwa, ayotrainwa, ayolungiselelwa impi ezayo. Amen. Athi mayiselungiselelwe impi ezayo
ebese boostwa ke ngazo zonke idingo zempi. Indoda ubhaka emhlanje ikhaliza enqulwini yonke inhlobo yonke amaphakethe agcwele igali ngishema sokusini phansi isibhamu ehlombe ngapha eceleni. Umuntu buka leli sosha uliqhathanisa nalombhalo enkhuluma ngawo. Mhla kuthiwa iyasuka akekho ucabanga ekhaya lakuko ngaleso sikhathi. Kunesikhathi la kuthiwa khona abahambe mhlambe banika usuku beyovalelisa kwabathandiweyo babo, ngoba la kuyiwa khona bambalwa abazubuya bonke khona bazosala khona. Bengezubuya nje bonke akuzona zonke idumbu ezobuya. Kukhona la kuzobuya khona incwadi ekhishwe ephaketheni lagqokileyo sekuyimvithi engaxosheki. Faka isandla ephaketheni uphuma incwadi ayibhalile bhalela othandiweyo wakhe, noma umzali wakhe, noma ugirlfriend wakhe, noma uboyfriend wakhe. Umbhalele lencwadi yakhe yokugcina ukuthi uma ngabe kwenzeka ngingabuyi. Na bahambe nabathandiweyo babo basiwe enkantini, tuhamba niye enkantini nejabulisa ukugcina. Ninibabone sebejayiva no girlfriend babo obhuti laba ujayiva kukuhle kumnandi. Bese likhali icilongo elithi 90 mshini phandle isiyabhubhuza ilindele ukusuka manje kuyiwe emsebenzini ababizelwe wona. Ngiyacabanga usizo oluba lapho. Yalumajina usizo oluba lapho nenyembezi. Kukhala, kuvalekiswana. Benikana okhisi bokugcina. Ongazi noma uzawuphinda uthathe inkhisi, uthathe okugcina. Athe besuka lo muntu ejokola beshawula yini beyogibela indiza mshini. Lapha empini akekho okhathazeke ngengane yakhe, akekho okhathazeke ngomkakhe, akekho okhathazeke ngoyise noma ngonina. Lapha empini one mistake oyenzayo you die. Lapha empini kufanele ukuthi ucabange ngawe, ucabange ngojokufeni wakho. Ulwe ngalendlela ukuthi ufuna uphephisa wena, uphephise nojokufeni wakho. Angisema ujokufeni. Ujokufeni phela lo muntu eniboshelwe naye. Lo muntu eniboshelwe naye. Ofanele ukuthi makuthiwa amasosha ayaphela empini okungenani nihlangane nemhlane nibelethane, nihlangane nemhlane ukhala isigwagwa. Ukhala isigwagwa. Kuthi cha nawe ulwela uvikela lo nalo uvikela wena. All right. Asibizelwanga abazalwane njengamasosha kaKristu ukuzohlala singezilutho. Asibizelwanga ukuzokhuluma izinto ezingasiziyo. Asibizelwanga ukuzokhuluma indaba ezingakhiyo. Kodwa sibizelwe ukuzosebenza. Sibizelwe ukuzolwa impi yokomoya, ukuzolwa impi yokholwa. Lempi athi uPaula iliwa ngezikhali zokomoya, izikhali zokukhanya. Athi imini siyaphela, ukuhlwa sekusondele. Ngakho sihlome izikhali zokukhanya silwe ngaso. Insindiso yethu ke bazalwane idinga siyilwele. Dinga ukulwela.
Hamba nayo incwadi yabaseFilipi 2 ungifundele indima ka12. Idinga ukulwelwa insindiso yethu. Idinga ukuvikelwa insindiso yethu. Ngoba seFilipi 2 verse number 12. Ngakho ke bathandiweyo bami, njengalokho nilalela ngezikhathi zonke, kungesikho nxa ngikhona kuphela, kodwa ikakhulu manje nxa ngingekho, fezani ukusindiswa kwenu ngokwesaba nangokuthuthumela. Fezani ukusindiswa kwenu ngokwesaba nangokuthuthumela. Kufezwa kanjani lokhu kusindiswa kwethu? Kuyasetshenzwa. Fanele kusetshenzwe. Ingqikithi-ke yencwadi kaPetro, uPetro ubhala ngenhloso yokukhuthaza amaKristu ukuba akhule emseni nasekwazini iNkosi nomsindisi wethu uJesu Kristu. Kulotshwe kanjalo kusahluko sesithathu kule ncwadi uverse 18. Yilokho kugcizelelwa uPetro kakhulu kubazalwane ngale ncwadi. Inhloso yokubhalwa kwayo uPetro ucacisa futhi exwayisa ibandla. Exwayisa ngabafundisi bamanga, exwayisa ngabaprofeti bamanga ababezongena kuphi ebandleni. Kungasididike lokhu bazalwane. Uma igama lithi ababezongena, ngoba umuntu ongenayo usuka phandle. Bese sikhohlwa wovuka kuphi? Ngaphakathi. Enye yezinto esilimaze kakhulu ebandleni, siye safocusa kumuntu ozongena eminyango, sakhohlwa umuntu ongaphakathi. Lokho kwalimaza ibandla la ilokhu elikhona namuhla. Kanti iBhayibheli ibingabhalelwe loya muntu oqhamuka ngaphandle, ibibhalelwe thina. Uma sixwayiswa ngabafundisi bamanga, akufanele sicabange abafundisi bamahlelo, ngoba asinayo ivesi eBhayibhelini ebhalelwe amahlelo. Amavesi esinawo eBhayibhelini abhalelwe ibandla, ukuxwayisa ibandla, ngoba lezi zinto bezizokwenzeka ngaphakathi ebandleni. Yilokhu phela uPaul akhulume ngakho namalungu ebandla lase-Efesu. Mawufunda incwadi yezenzo 20 verse 28, ethi ziqapheleni nina nomhlambi wonke anibeke kumo oyingcwele, ukuba nibe ngababonisi bokwalusa ibandla likaNkulunkulu azizuzele lona ngegazi lakhe. Uthi-ke verse 29 kuleyo ncwadi, mina ngiyazi ukuthi emva kokumuka kwami kuzongena kini izifo zingawuhawukeli umhlambi. Lezo mpisi uJesu wayebaxwayisile futhi ngazi abafundi. Xwayani abaprofeti bamanga abeza kini bembathiso kwezimvu, kanti ngaphakathi bazimpisi ezihahayo. Uthi naphakathi kwenu bazalwane, naphakathi kwenu madoda ebandla, khona amadoda azovuka phakathi kwenu. Kuzovuka amadoda azokhuluma izinto eziphambene nesifundiso sikaKristu. Kuzovuka amadoda akhuluma izinto ezidukisayo
ngenhloso yokuhunga. Umoya ongcwele wakhuluma ngalesi sikhathi. Ukhuluma ngaleso sikhathi, wakhuluma ngaleso sikhathi, ukhuluma ngalesi sikhathi esiphila kusona. Amadoda avukayo namhlanje avukane afake ifundiso edukisayo ngenhloso yokuhunga. Bangaka sebephumele ebandleni bayokanda amabandla abo. Baningi. Gcwaliseka imbhalo. Gcwaliseka imbhalo. Nathi ke bazalwane njengensali uzalwane uTsetsana njengensali idlanzana imthonseyana esele asingalali ukuthonga uthi umbhalo phaphama wena oleleyo uvuke kwabafileyo uKristu uzokukhanyisa. Khuluma kanjalo uPaul encwadini zakhe. Mawubuka le ncwadi kaPetro asizukuyifunda kodwa kuyafuna ukuthi ngikhulume ngayo. Le yesibili isahluko sesibili uma ubuka amavesi amathathu oqala uPetro uxwayisa ibandla ngabafundisi bamanga ababezongena ebandleni befaka izifundiso zamanga ezibhubhisayo. Ngithande kakhulu ke le ndaba uPetro ayithinta kulesahluko uza kuyibuka kwinguqulo yesiXhosa ngoba sikhuluma isiXhosa siqonde sithi ngqo asifani nesizulu lesengisiphethe. EsiXhoseni kuthiwa njengoba kwakukho abaprofeti abamxoki phakathi kwabantu kanjalo naphakathi kwenu kuyakubakho abafundisi abamxoki bona bangenisa kuqala underline lelo bangenisa kuqala izifundiso isizulu leso sisho njalo sithi isiXhosa bayongenisa kuqala amahlelo entshabalalo bemkhanyela umnini into zonke abathengayo bezisisela intshabalalo emsinya. Besiqhubeka ithi baninzi bayakulandela intshabalalo yabo ngenxa yabo indlela inyaniso iyakuthukwa noma iyakuhlanjanazo. Abafundisi bani bobuxoki kunaleli demo eselandile lapha uPostie sephumile kunaleli demo eselandile lokuthi umuntu uyixoki. Uma kuthiwa ngesixhosa umuntu uyixoki kukhulunywa ngumuntu ongumqambi manga. Seyijwayelekile nje lento kudlalwa ngayo aveni ngamaxoki. Okay. Abafundisi bamanga babezongena bengenisa izifundiso zamanga ezibhubhisayo bephika umbusi owabathengayo inkosi uJesu Kristu. Lithi iBhayibheli babe ngalokho bezilethela ukubhujiswa okusheshayo. Kuthiwa intshabalalo yabo imsinya. Into esheshayo le emsinya. Into esheshayo. Ngoba umnikazi webandla akayithula bazalwane forever. Kudlalwa ngalo ebukela. Izethembiso zakhe zisho njalo. Usho njalo uma ekhuluma ngompostoli Paul kwabaseKorinte. Wathi anazini bazalwane ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaMoya oNgcwele okunina enimamukele kuNkulunkulu nokuthi anisibo abenu na. Kunale verse ethi ngokuba nathengwa ngenani elikhulu ngakho ke mbongeni uNkulunkulu emzimbeni wenu.
Kusahluko 3 verse 16 kumaKorinto yokuqala uthi uJesu ngomlomo kaPaul uma umuntu echitha ithempeli likaNkulunkulu uNkulunkulu uyothula uNkulunkulu uyobukela kodwa igama lithi uNkulunkulu uyomchitha lowo ingakho ngithi akayi kuhlala ahlale ezulwini lakhe asonge izandla abukele amadoda aphethwe zinkinga aphethwe izinto zawo ofuna okwakhe abukele uNkulunkulu esezulwini kudlalwa nebandla wathembisa ukuthi uyomchitha lo uchitha yomchitha lo uNkulunkulu ongenelelayo ke ezimene ezinjalo uNkulunkulu ongenelelayo uma izinto zingahambanga kukhona umuntu ohlasela ngokungafanele ibandla lakhe noma abantu bakhe uyangenelela uNkulunkulu sometimes akasebenzise ngisho umuntu ongakholwa abe yithuluzi likaNkulunkulu lokuqondisa lo muntu odlala ngomuntu kaNkulunkulu zonke lezo zinto ziyafundeka kwiTestament elidala kaningi uNkulunkulu emshiya uIsrayeli ngoba sebemhlubukile basuka kwimithetho nezimiso nezahlulelo zakhe bamshiya bakhonza izithixo ebese suka kubo abafulathele abe uNkulunkulu wezitha zabo zihloma izitha zibahlasele zibagijimise bagcwala amahlathi kwakuyichilo kwaIsrayeli ukuthi uxoshwe isitha sakho ubaleke ufulathele isitha sakho kwakuyichilo kodwa kwakwenzeka uma befulathelwe uNkulunkulu ngenxa yesinengiso abasenzile uPetro ubhekana nalenkinga ngokugxilisa ezingqondweni zabazalwane ulwazi lweqiniso faka ulwazi ezingqondweni zabazalwane ulwazi lweqiniso lokho engicabanga ukuthi imbuthano enje isuke ihlelelwa khona lokho ukuthi abazalwane babe nolwazi lweqiniso ngoba ivunguvungu ziyavunguza la ngaphandle ebese kuthi umuntu mazi ufika kuye empty engqondweni engenalutho eyisiwula esingazilutho antuke inhlamba bale kanjalo uSolomon kwizakhe wathi siwula sikholwa ngamazwi onke kepha oqondileyo uyaqaphela umnyathela kwakhe uma lezi vunguvungu lifika ungenalutho ulwazi lweqiniso lungekho zimuka nawo wayigxilisa ke uPetro ulwazi lweqiniso ezingqondweni zabazalwane futhi uPetro ubhekana nalenkinga ukubakhumbuza ngobungozi bokufulathela iqiniso khumbuza abazalwane ngobungozi bokufulathela iqiniso lokhu kulotshwe kuso lesahluko sesibili sika Petro wesibili uma uyifunda usuka kusahluko kuverse 1 uya kuverse 11 uPetro ukhuluma leyo ndaba ukhuza abazalwane ngokufulathela ngobungozi bokufulathela iqiniso mbambele lencwadi yabaseEfesu 4 verse 29 ngizama ukuhamba ngigijima njengoba kuningi okula
nesikhathi kaSimile 4:29 Mpostoli uPaul uxwayisa ibandla lase-Efesu uthi kuleli bandla makungaphumi nalinye emlonyeni wenu nalinye izwi elibolileyo kodwa kube ngelilungele ukwakha njengokuswelekileyo ukuze libavezele umusa abezwayo. Umkristu ufanele abe njalo phambi kwabantu bezizwe. Umkristu ufanele akhulume okumnandi njalo. Fanele mayevula umlomo ekhuluma kuphume izinto eziyoliswe ngosawuthi. Usho njalo uPaul mayikhuluma kule ncwadi ngithi yabaseFilipi ethi ukukhuluma kwena kube ngokuyoliswe ngosawuthi. Njengoba noJesu ekhulume kanjalo wathi nina ningusawuthi wani womhlaba. Wathi ke phuma usawuthi edumele ubusawuthi bakhe buyovuswa ngani akasizi lutho kuphela ukulahlwa ngaphandle anyathelwe ngabantu ngezinyawo. Umkristu ngaso sonke isikhathi kufanele aqikelele ukukhuluma okumnandi okuthi ma esekhulumile abantu abezwile bathi sengathi ngabe besingaphinde sikuzwe. Sengathi ngabe bebengathuliswa bonke laba kukhulume umloyi. Ngoba umloyi sesike samuzwa ukhuluma okumnandi. Yeah. uPetro ubhekana nalenkinga ukunika amaKristu ithemba ngekusasa. Ukuthi kusekhona impilo kusasa. Noma kufika isikhathi sokuthi impilo yethu yalesi sikhathi iyaphela, kodwa kunokuphila kusasa. Kunokuphila esikhathini esizayo. Kunokuphila ngale kwethuna. Impilo yomKristu ayiphelele ethuneni. Njenge-watchtower. Impilo yomKristu ayiphelele ethuneni. Impilo yomKristu iyaqhubeka ngale kwethuna. Yilokho ozokufunda futhi mawufunda incwadi kaPetro wesibili isahluko sesithathu usuke naye evesini lokuqala uzofika evesini lokugcina u18 noPetro wesibili isahluko 1 esimfundayo verse 5 kuya ku verse 15. uPetro usinikeza lento. uPetro unika amaKristu ithemba ngekusasa. Ithi ke le ndaba kunezinto lapho esifunde khona kuPetro. Kunezinto ezibalulekile okudinga amaKristu abe nazo one by one. Uqala ngokuthi uPetro njengokuba amandla akhe ubuNkulunkulu esinikile konke okuqondene nokuphila nokumesaba uNkulunkulu ngokumazi yena owasibiza ngenkazimulo nobuhle bakhe esiphiwe ngakho izethembiso ezigugu nezinkulukazi ukuze ngazo nibe ngabahlanganyeli nesimo sobuNkulunkulu. Nibalekele ukubhubha okusezweni ngezinkanuko. Kunani ezweni? Uke wathi uPaula kwabaseGalatia wathi bazalwane hambani ngomoya khona anikufeza izinkanuko zenyama
ngoba inyama ikhanuka okuphambene nomoya, nomoya ukhanuka okuphambene nenyama. Wathi lezi zinto ziyamelana ukuze ningenzi eninjani enikuthandayo. Hambani ngomoya, ngoba manisahamba ngenyama nimini izitha zesiphambano sikaKristu. Hambani ngomoya ukuze nigweme izinkanuko zenyama. Ithi-ke indaba verse 5, ngalokho negezela inkuthalo yonke nelekela ubuhle ekolweni. Ukwengeza kwenze njani? Ukweleka kwenze njani? Amagama amabili esiZulu anomqondo othi awufane, umehluko omncane. One, mawuthiwa yengeza into ethelwa phezukwenye. Mhlawumbe bekunamanzi komshini, kuthiwe yengeza amanzi. Yengeza kusho ukuthi bekunani phakathi? Bekunamanzi. Hayi ukuthi uyathela nje, kodwa uyengeza pheko kukhona. 2, kunaleli gama lokweleka. Lapho besilele khona ngibonile abanye bebelekile. Ukweleka njoba kumakhazi, uma ulala ebusuku njoba kufika ukuhlo, uzwa ukuthi ingubo yembethe is not enough, kuzosangodola. Thatha enye weleke, ngesikhathi ubeke enye ngaphezulu uyeleka. Ya, uthi-ke lo mbhalo ngalokho negezela inkuthalo. Lokho kusho ukuthi laba bantu bebevele benjani? Bekhuthele, abaqalwa phansi kuthiwe khuthalani. Bebevele bekhuthele, kuthiwa abengeze phezu kwenkuthala abanayo, bakhuthale kakhulu kunaqala. Baphinde beleke phezu kokukholwa kwabo. Beleke inkuthalo. Bengeza inkuthalo yonke neleke ubuhle ekholweni. Fanele kwelekwe. Okusho ukuthi ekholweni kufanele kube njani? Kube nobuhle. Phezu kobuhle obukhona kuhlale kwelekwa. Kubekwe okunye ngaphezu kwakho. Uthi mayiqhubeka neleke ubuhle ekholweni nasebuhleni ukwazi. Nansi enye into ethinteka la, lezi zinto ezibalwa la zibaleka cishe zibe u8. Inkuthalo, abazalwane kufanele bakhuthale ekholweni, kufanele bayikhuthalele inkolo, kufanele bakhuthalele ubuKristu babo. Uthi uPaul amawufunda abase-Efesu sahluko 4 verse 28 athi kuleyo ndawo, owebayo angabe senza njani? Kunalokho akhuthale, asebenze okuhle ngani? Ngezandla zakhe, ukuze abe nokokwabela onjani? Ngoba lapha kuDeuteronomy kuthiwa akunakwenzeka ompofu angabikhona ezweni. Kusho uNkulunkulu uthi akunakwenzeka
into engasoze yenzeke kuthiwe ompofu akasenjani akasekho ezweni. Ngakho ke wena khuthala usebenze okuhle ngezandla zakho, ungasebenzeli wena kuphela kodwa nabakuzungezile, kodwa usebenzele naloya muntu ompofu, naloya muntu ongathathi intweni. Weleke ubuhle ekholweni. Weleka ubuhle ekholweni. uPaul wakhuluma futhi ethinta incwadi yabaseFilipi sahluko sika 3 uverse number 7 uthi kanti ke lokho okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kabani kaKristu. Wathi yebo impela konke ngikushaya izibi ukuze mina ngizuze bani uKristu. Akakhulumi ngezinto ezaziyisono. uPaula omunye wabazalwane wayebusinessman njengoba uPetro noJohane, abantu ababe ngosomabhizinisi beyiphilisa ngokudoba inhlanzi, badayisa inhlanzi, bathola ukuphila nemndeni yabo. uJesu ufika kubo besolwandle, uthi uJesu ngilandeleni ngiyonenza ini abadobi babantu. Ngamanye amazwi, as from today, stop ukudoba ofish, stop fishing olwandle. Manje senizoyofisha ini abantu. Okuyiyona nto ebalulekile nefunwa uNkulunkulu nesizolahlelwa yona abazalwane masifika phambi kaNkulunkulu ukuthi lo umsebenzi ukudoba abantu asiwenzanga. uPaulo wayengumthungi wamatende, edayisa amatende ukuze akwazi ukuphila ngawo amatende. Ebengaziphilisi nje yena kuphela kodwa benakekela ngisho abazalwane ahamba nabo ekushumayeleni ivangeli. So ke ingakho ethi yebo konke ebekuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ukuze ngizuze uKristu. Ngakushaya izibi, ngakushaya into engelutho ukuze ngizuze uKristu. Okunye kufanele amaKristu abe nokubekezela, abe nokuzithiba. Ukuzithiba ilokhu ninifundileyo sengisho phela abafundi bathi self control. AmaKristu kufanele abe nokuzithiba. Ngelinye ilanga uPaul ubhalela ibandla eKorinte buqala 9 verse 20 verse 25 to 27. Kuleyo ndawo bekhuluma ngokuncintisana, ethi anazi yini ukuthi abancintisanayo bagijima bobangaki bonke, kodwa munye owamukela umklomelo. Athi ke gijimani kanjalo nani ukuze niwuthole. Nigijime kanjani? Nigijime njengalo okuthe esiqukweni sika 15,000 kwabantu abangenela iComrade Marathon. Wagijima washiya 15,000 wayothola umklomelo ka-number 1. uPaul uthi ke bazalwane nina nonke gijimani njengalo
uthi thina asigijimele umqhele ophelayo kodwa ongapheliyo. Asigijimele ophelayo, sigijimele umqhele ongapheliyo. Bese ethi ku verse 27, bonke abagijimi abancintisanayo bayazithiba ezintweni zonke. Labo benza ukuze bathole umqhele ophelayo, kepha thina ongapheliyo. Uma abantu abazoncintisana ngokugijima, mhlawumbe bazogijima iSoweto Marathon. Akithi ikhona into enjalo. Ngiyekubone lapha kuma TV. Kuthiwa khona iSoweto, khona Ocean Marathon lapha ko Cape Town. Uma laba bantu bezoncintisana lolu hlobo lomncintiswano, lo mdlali uyazihlupha bazalwane. Lo mdlali uyazihlukumeza. Lo mdlali uzwisa umzimba wakhe ubuhlungu. Awunika izinto ongathokozi ngazo. Elungiselela usuku lomncintiswano. Omunye wathi mayizogijima kube khona inhlobo zokudla esikudlayo. Akuzilayo athi ngoba ngingumgijimi ngifuna ukuba umgijimi ophumelelayo. Inhlobo ezithile zokudla aqhelelanise nazo. Ayithibe ezintweni enhlobeni ezithile zokudla. Ebese ewuthuba umzimba wakhe. Lokhu kuthuba kusho ukuvocavoca. Uzwisa ubuhlungu. Wenzisa izinto ongazithandi. Ngoba ufuna ukuthi ngolanga lomjaho uphume phambili. Uma usuka la phuma ngegate ngejubane Ndandlovu, shaya iroad work angithi ugijima uyosijika ngale kwamdlalosi, buye futhi nge-same speed ukuza la. So kumnandi ngisho ngathiwa thatha 100 meters ushaye nje ngespeed ugijima 100 meters, umzimba usuke uzwa ubuhlungu ngoba lokho okwenza kuwe akumnandi. Uyawuphoqa ukwenzisa lezo zinto. Ngesikhathi ujima wenza yonke into uzwisa ubuhlungu, usuke uzitrainela ilanga lomncintiswano. Kungathi umjaho usuka nje usuhefuza bayazithiba ezintweni ezithile. Uma abantu bezwe bekwazi ukuzithiba ezintweni ezithile bezithibela ukuwina imncintiswano ephelayo, bengebe yithi kakhulu kunabo na. Bekufanele ngabe yithi esithatha lenkonzo yokuzithiba kakhulu kunabo. Ngoba thina sinomvuzo, sinomqhele ongapheliyo. Athi uPetro kawubuni ugcinwe kuphi? Ezulwini. Sigijimela thina into ebaluleke kakhulu. Yithi bekufanele sizithibe, singene kakhulu kwinkonzo yokuzithiba. Uma ufunda futhi abaseGalatia 5 iyavela lenkonzo yokuzithiba kwizithelo zikabani? Zikamoya. Makubalwa izithelo zikamoya, esinye sazo ukuzithiba. Alright. Ukwazi
nakho kakhiwe esihlahleni akusiwa ama-benches. Ukwazi kubiza ukuthi kube kwandiswa amathuba okuhlala kanje. Kube khona abadeliver lolo lwazi belidilivela kwabalalele, ngoba lolo lwazi yilo oluzoveza izithelo zikamoya. Lolo lwazi yilo oluzokwenza labo bazalwane bangabi ngamavila emsebenzini wenkosi. Isithintwe kaningi incwadi yesibili kaTimothy esahluko 2 evesini ka-15 ethi khuthalela ukuba uziveze uthembekile kuNkulunkulu, isisebenzi esingenamahloni esiqondisa kahle izwi leqiniso. Lapha kukhuthazwa indaba yokufunda izwi likaNkulunkulu. Alifundwe uke wathi uPaul kuTimothy wokuqala isahluko 4 ngithi uverse 13 wathi nakekela ukufunda nokufundisa ngize ngifike. Ngathi kuthathu ukufunda, ukuyala nokufundisa. Naka ukufunda ngoba lokho okufundile akusikho kwakho kuphela, kufanele kusize nabanye. Khuthalela ukufunda busu uyafundisa lokho okufundile. Athi kusahluko 2 uverse 2 Paul lokho okuzwileyo kimi phambi kofakazi abaningi, lokho ke kubeke kubantu abathembekile abaza kuba namandla okufundisa nabanye. Fanele amaKristu abe nokukhuthazela, ukukhuthazela, ukubekezela. Lokhu kukhuthazela kusho ukuthi bazalwane la sibizelwe khona akudliwa okhastade njeli kuphela. Zithi zikhona ezimtoti kube khona nezibabayo. Kuthi kuhambeka kamnandi kwezinye indawo ufisa ukuhlala phansi. Ngenxa yobunzima bokuthi uzwa manje ukuthi akuhambeki, akusavumi ngiye phambili. Ziyafika lezo zikhathi, zidingani ke umKristu abe ngokhuthazelayo, abekezele. Lezi zikhathi bazalwane zithi bayifika zingafiki nje ziqhamuka kumuntu wangaphandle, zike zifike zivuka ngaphakathi. Uzwe ukuthi cha ngiyasha phakathi kwebandla, ngiphekiwe. Abazalwane bangiphendukele bobangaki bonke. Ngiyimvu yomhlatshelo phakathi kwabangcwele, phakathi kwabathandiweyo bophezulu konke. Ufise sengathi uphuma ngomnyango nebhantshi lakho uhambe. Kudingeka imbekezelo. Kushisa kunjalo. Phela khona leli culo esilihlabelelayo 84 Macilongweni. Angisho ukuthi silihlabelele. Kodwa khona umlayezo liwuphethe uma lithi azoqheliswa aphiwe iqhawe umuntu onjani.
bekumnandi eqhawe umuntu ophuma empini anti yakhumbula ngixoxa istory samasosha uma impi siphelile kubuya abanye bengasenamlenze sebehamba ngomlenze owodwa imlenze sale empini abanye bangamachithe bayikho konke inkubela kodwa kuba khona ilanga la u-station commander ungabe u-station commander noma ugeneral ezoqhelisa khona laba bantu ababuya empini imlenzi ingekho ingalo zingekho iso lingekho bezonikezwa ama-medals kuthiwa nibe yini ube iqhawe umlenzi uhambile nasezulwini ngani zakwethu akunakwenzeka sifike sizimanyule nje siqwebezela sinje kufanele sifike sinemhuzuko kubonakala ukuthi siphuma phi empini siphume kulweni khuthazela kubalulekile kuyezinye zezinto ezidingekayo kubantwana bakaNkulunkulu ukukhuthazela kuyadingeka futhi ukumesaba uNkulunkulu bazalwane ukumesaba uNkulunkulu akungabi semlonyeni kodwa akube izenzo akube impilo akube imhambo yekholo ekhombisa ukuthi liyamesaba ubani alisaba abazalwane kodwa lisaba uNkulunkulu ngoba mawesaba abazalwane uzoba nesikhathi la uzoba wedwa khona wesibona unobani lapha ePitoli khona umzalwane la onaye lapha ePitoli akekho ngifuna ukubamba lelo lokuthi akekho uwedwa lapha kuzofika isikhathi lapho uzoba wedwa khona kuzofika isikhathi la kufanele ulwe khona impi uyilwa unobani alo uwedwa ubuye unemhuzuko uNkulunkulu athi kufike iqhawe alright ukumesaba uNkulunkulu akungabi semlonyeni kodwa akube sezenzweni njengoba kubhaliwe encwadini kanti incwadi ejwayelekile nje esifana noJohn 14 emakholweni Izaga 1:7 qala kokuhlakanipha anti yabona sekuyafana nokuthi inhliziyo yenu mayingathi njani qala kokuhlakanipha ukumesaba uJehova ithi incwadi iziwula yona leyo vesi ayigcini nje ngokuthi ukumesaba uJehova iqhubeka leyo vesi ithi iziwula ziyadelela ukuhlakanipha nokulaya umusilayi isiwula siyathukuthela umusilayi isiwula sibuyisa amagama enhlamba usilayi isiwula siyashingila sibhekele sihambe ingane lezi zethu zenze njalo uma uyithuka hambe idlathu ikhombisa ukuthi iyenyanya ifuni Paul mayibhalela abaseKorinte uthi boqala besibili isahluko 7 mawubuka ivesi lokuqala uthi ngakho lokhu sinalezi zithembiso bathanda
masizihlambulule engcoleni konke komoya nokwenyama, siphelelise ubungcwele ngokumesaba ubani. Asizihlambulule, sizihlambululela ukuthi siphelelise ubungcwele ngokumesaba ofanele ukwesatshwa. Ukuthanda abazalwane. Amen. Ave kunzima, kubhlungu kuzo umzalwane ethi yazi umzalwane bani nje angemphiwe. Futhi kuvame ngapha komama kakhulu. Lokho kukhuluma unjalo. Kwande kakhulu ngapha. Yazi nje angemphiwe. Thanda abazalwane. Abazalwane ababe uthi uJesu ngelinye ilanga kufika igijimi zithi nangu nyoko, nampa abafowenu emnyango bayakufuna, bafuna ukukhuluma nawe. Uthi uJesu ngubani umame, ngubani abafowethu, ngobani abafowethu? Athi lalelani la, nampa nangu umame, nampa obani abafowethu. Bangobani abangifuna emnyango? Ngabe wayengazi ukuthi ufuna uMaria noJakobe? Wayazi. Kodwa ngalesi sikhathi esemsebenzini kaNkulunkulu, umsebenzi kaNkulunkulu yiwo obalulekile kunabo. Ngoba mhlambe bamfunela indaba zomndeni, hayi ezikaNkulunkulu. Thina sishiya konke ingane zakwethu, sishiya konke. Asala uNkulunkulu imndeni simemezile ukuthi kuzobe kunamadili, kunamaphathi, kuzobe kunomcimbi othile, kusale phansi okaNkulunkulu umsebenzi, sihambe siyokwenza izinto zethu. Khona imizi yabazalwane ongeke ulale kuwo ngisho ufika uhlwele. Sengishilo. Ngoba lo mzalwane akabaphiwe abazalwane, akanalo uthando lobani lwabazalwane. Bazalwane, umuntu ofika kuqala kwezenkolo uNkulunkulu, owesibili umzalwane. Ukwedlula ingane yakwethu engilamana naye esiswini sikamame, umzalwane huyo number 1. Sishiye imemo le emakhaya, phumile imemo basemadilini nje namhlanje besimenyelwa kuwo, fanele sibe semadilini. Lithe lami njengoba phela ke nje ngoba kuyilama holiday, lama holiday sekuyaziwa bazalwane, sesiyazi ukuthi ngonyaka ozayo sobe sinale nkonzo. Manje ke oqhamuka nedili lakhe aliqondanise nalama holiday ukhanda inkinga, akekho serious ngokolo, akekho serious. Awaphela amadili enziwa aqondaniswe nezinsuku zokukhonza uNkulunkulu. Awaphela amaphathi enziwa nalapha emaphathini njalo ziyaphela. Ziyaphela wemlolo. Ziyaphela amaphathi. Ngishawa abazalwane. Lithi itafula selihlaza linje. Kube kuyikhekhe likanokusho phakathi nendawo, bese kuba namabhodlela asapothayo, ohansa prisoner, obatani, black label ungabe woba no flying fish. Amabhodlela aphuzwayo.
nani mzalwane i-birthday party yomzalwane kodwa inotshwala nathi ibhodlela lewayini namhlanje kuzophuzwa namhlanje kuzodakwa awaphela uthi umbhalo bazalwane ningakhohlwa ukungenisa izihambi Amen. ngokuba abanye bangenisa izingilosi bengazi ngiyazi ukuthi siphila kwesinye isikhathi namuhla isikhathi esiphila kuso sinzima ngalendlela ukuthi siphile esikhathini seyigebengu Yeah. ezinye ifika ifaka ukuthi hayi njengami usethemba usifake endlini usinike ikamela kanti silalela ukuthi usabhekile yini Oh. mase nilele nonke unathi nqo uyavuka lo muntu uyasebenza la endlini uyasebenza ukhala iphepho uyahamba enye ke yezinto eyinkinga esibhekene nayo ukuthi sesiphile esikhathini esinabantu abanjalo nosekwenza manje kube likhuni ukungenisa isihambi bazalwane kwakubaluleke kakhulu ukungeniswa kwesihambi kwakubaluleke kakhulu mina ngikhuluma ngokubaluleka kokungenisa isihambi ngaphandle kokukholwa singabantu nje isintu sakithi sasibaluleke kakhulu umuntu wokuhamba wayebaluleke kakhulu ukuthi uyamazi noma kawumazi kwakungasho lutho uyambona umuntu izwe lathi sahanjwa ngenyawo imoto zingakandi uyambona umuntu okade ehamba izwe likude ngenyawo ukhona la iphokophele khona uyambona ukuthi usekhandlekile ukhathele uvela kude abadala babethi mbizene edlula ngaphandle amenyezwe ukuthi edlula ngapha angene umuntu wenkosi kwakushiwo njalo ukuthi umuntu wenkosi okwenziwa kuye akwenziwa kuye nje kodwa kwenzelwa angazi lokwakushiwo yiphi noma le yasemhlabeni ngoba nayo inkosi yabantu angene lo muntu abingelelwe bese angabuzwa impilo nokuthi uliqhamukisa ubhekephi kuthiwe phuthumani idokwe lethani idokwe mphuthumeni anikwe idokwe aphuze adonse idokwe angalibeki phansi aphefumule abuyele kube khanele beka phansi ke sebembuza impilo ukuthi uliqhamukisa phi izwe lingaka nje ubheke ngisuka le endaweni ethile ngibheke le endaweni ethile okay ay cha ugoba madlangana uvuke ekseni ngesaziwayo bafana enibuyisa imbuzi noma buyisani izimvu bambani nanti ixhokaza levu noma nasi isibohlohlwana nisihluba isikhumba nenzele nanga umuntu wenkosi adle athola umphako wakusasa uNkulunkulu wayengenelela kulezo zimo awubusise lo mndeni imfuyo yembathe intaba ngenxa yokuvula izandla zakhe lo muntu eyivulela umuntu kaNkulunkulu engamazi how much more mina ungazi hey kukhona imizwa bazalwane esingaphathwa isipunu kuwo ngesandla niyezwa isipunu ukuthi njengoba kufika umzalwane hayi ake nigoqoze nisheshise noma nibeke okuyirice okusheshayo nithathe onithathayo nenzele nangumuntu umzalwane esefikile ekhaya yebo kasinalutho ungaqhotha uthi qaqhotha ukuncishana ukubazalwane abancishani bathi konkeki
kunalokho bawuchatha ngamanzi njengesela thelelwe ujuice lo we-oros Yeah. nawo ongezwakali ubusweet kakhulu kufakwe kakhulu amanzi uphuze njeke uphuzeke nje ke ugcine lelo siko abazalwane abasenalo uthando lwabazalwane basenalo uma ubuka lo mbhalo wabaseRoma isahluko 12 verse 9 kukhona into ekhulunywa uPaula la angazi uyongixolela umzalwane ophethe leso sifundo makungukuthi sengigamanxa esifundweni sakhe ziyagamanxana vele ukuqhaliwe ziyagamanxana Sahluko 12 verse 9 uthi uPaula uthando malungabi nakuzezisa nenyanye okubi nebambelele kokuhle Yeah. thandanani ngenhliziyo ngothando lobuzalwane ekwazisaneni nadulelane kunomzalwane la odingayo kunomzalwane odingayo la phakathi kwethu uma sinalo luthando uthi uPaula ekwazisaneni ukwenze njani kwadulelana uqala makuthiwa kufanele kusizwe akusizwe umzalwane othile odingayo kube yilowo nayilo wathi ngifuna ukuqala mina kuqala ngifuna kuvele mina qala niphangelane ngaye umbhalo wamaHebrew 10 verse 24 masiqaphelane ukuze kuvuswe uthando nemisebenzi enjani emihle fanele kusetshenzwe ngesikhathi kunakekelwa lo dingayo ubona uthando lwabazalwane abamthanda ngalo kwanda ini umsebenzi ngoba uNkulunkulu ilokho akufunayo ufunani uNkulunkulu imisebenzi emihle ufuna imisebenzi uthando khulume ngalo uPaula ngoba seKorinti kuqala sahluko 13 verse 1 kuya ku4 ethi ngaba nothando kangawo bangadiliza intaba ngisho kule ntaba ukuthi suka lapha uqhubule kuyothi khahla lapha kodwa uthando ngingenalo ngifaka ngiyinsimbi yethusi ngiyithusi elikhenceza encencetayo ithusi elikhencezayo nensimbi encencetayo uthando bazalwane alungabi nakuzenzisa uma ubuka lencwadi isahluko 13 yabaseRoma isahluko 13 verse number 8 uthi uPaula ningabi nacala lani nakubani kuphela elokuthandana uma kukhona icala ebekufanele litholwe phakathi kwamaKristu elokuthi amaKristu ayathandana finish qa hayo kunye uthando malungabi nakuzenzisa bazalwane lapha kuthina kuvama uthando lwamazinyo uthando lwamazinyo bazalwane akusilo uthando lwamazinyo alusebenzi ukulunga kaNkuluNkulu kodwa uthando okuyilona uthando lolu olusebenzayo uthando olusuka ejuleni kwenhliziyo hayi emazinyweni mzalwane mzalwane mfowethu manje Customer smart. kukhona lapha
kuma television yenu okwakuvamise ukuthi omunye umama ebingelela umakhelwane wakhe. Awu Maki. Oh Maki, yebo Maki, yebo. Loyana wazi ukuthi umakhelwane wakhe unjani, uyamthanda. Kanti lona egcinene angakubonanga loya. Lo ugcina ngokuveza amasayini ukuthi akamfundo. Bazalwane, umthando lwamazinyo alukusebenzi ukulunga kaNkulunkulu. Uthando lwethu alungabi nakuzenzisa. Alungabi nakuzenzisa. Uthi kuPetro mayisizibala lezi zinto esesizibukile ngenhla, uthi ngokuba uma lezi zinto eziwu-8, ngokuba uma lezi zinto zikhona kini zivama, ziyanenza bazalwane ningabi ngamavila. Emsebenzini kaNkulunkulu ziyanenza ningabi ngabavila phayo nabangenazithelo ekwazini inkosi yethu Jesu Kristu. Masisuka la sibuyele emakhaya siyohlala Khihlimalala. Siyothi Khihlimalala emakhaya. Nazo lezi zinto ekade sithi sikhuthazana ngazo azizukusebenza ngoba sesazifundisa ubuvila. Siyavila, sivila phangisho kuye enkonzweni makuthiwa nansi nakho kuyiwa enkonzweni endaweni ethile. Hayi, mina bakithi angiphumeleli, anginamali. Akufe isihlobo sakho. Usushilo ukuthi awunamali yokuya enkonzweni. Akufika umbiko ke manje ukuthi sekufe isihlobo sakho endaweni ethile, iyaphuma imali uyalapha. Wenza yonke imizamo yokuthi imali uyayithola ngoba enhlizweni yakho uthi akunakwenzeka ngingayi emngcwabeni kaSibanibani. Uyaphuma uyenza imizamo ngoba kuthinta wena enyameni. Lokhu okufanele wenze imizamo kukho okuphathelene nezomphefumulo wakho cha. Bazalwane, singadlali ngesikhathi. Singadlali ngesikhathi insuku zimbi. Asisuna ukudlala ngokukhohlwa. Ozayo uyeza akayikulibala. Ozayo uyeza akayikulibala. Onalezi zinto, uma lezi zinto zikhona kini, zivama, ziyanenza ningabi ngabavila phayo. Ziphi zona? Inkuthalo, ubuhle ekholweni, ukuzithiba, ukwazi, ukukhuthazela, ukumesaba uNkulunkulu, ukuthanda abazalwane, uthando. Amen. Ngitike ethi indaba ke mayisiya egcineni 18 Petro uthi lezi zinto uma zikhona ziyanenza, ngamanye amazwi zifaka isikhuthazo. Zikhuthaza amakholwa, zikhuthaza amaKristu ukuthi avame, akhuthale emsebenzini wenkosi, akhuthale ekwazini inkosi nomsindisi wethu Jesu Kristu. Kuthiwa lezi zinto futhi zizithelo zikamoya ongcwele. Kwaba seGalatia 5 verse 22 ubhale ngazo umpostoli Paul. Esithi ke uma umuntu ethi unomoya ongcwele
ubonakala ngalezi zinto. Yeah. Hamba ufunde kwabaseGalatia 5 verse 22. Buso uyibala ukuthi zingaki ithelo nazo kulezi ithelo. Uma kukhona esingekho kulwele ukuthi naso asibe khona. Ngoba waziwa ngazo ukuthi ungumntwana kabani kaNkulunkulu. Awuzukwaziwa ngo-wit 4. Bon mzalo Ndebele. Awuzukwaziwa ngezilimi oyikhuluma ezingaziwa ongekho professor ngisho wase Oxford ema-university adumileyo nako Glasgow akho umuntu uprofessor okwazi utolika lolu limi olukhulunywa esontweni. Bese bethi ke yilokho ozobonakala ngakho ukuthi unomoya kabani kaNkulunkulu ukuthi ukwitize lezo kwiti ezishiwo lapho khabo. Galatia 5 verse 22. Ubonakala ngalezi zinto. Umuntu onomoya ongcwele uyathela, athele nazi ayithela. Lezi zinto bazalwane ziyisiqiniseko sokuthi singabantwana bakabani bakaNkulunkulu, futhi ngokuba ithi indaba ngokuba okungekho kuye kwezwakala, ngokuba okungekho kuye lezi zinto uyimpumputhe ebonakalu fifi. Umuntu obonakala fifi ke umuntu ongabonisisi, umuntu obona eduze, ongakwazi ubona kude, ubona kuluvindi. Njengale ndoda ebayiletha kuJesu impumputhe, bathi bayiletha kuJesu kuba ayiphathe, kuthiwa uJesu nempela wayiphatha le ndoda, wabeka izandla phezu kwayo, wayeseyibuza ukuthi ubona utho na? Yathi le ndoda, ngibona abantu behamba kungathi zihlahla. Yayibona kahle, yayingabonisisi. Ma usabona abantu behamba kungathi zihlahla, akakwazi ukuhlukanisa umuntu nesihlahla. Akabonisisi. Kuthiwa wabuye waphinde wabeka isandla emehlweni ayo, yabheka yabonisisa konke. Amen. Okungekho kuye lezi zinto uyimpumputhe ebonakala uvindi, ekhohliwe ukuhlanjululwa kwakhe ezonweni zanini zaqala. Bazalwane, kukhona amakhorasi esasiwahlabelela ebusheni bethu, sithi uma ngikhumbule ngakwenzelwa inkosi, angisoze ngabuye emuva. Uma ngikhumbule ngakwenzelwa inkosi, angisoze ngabuyele emuva. Ebusheni bethu wonke umuntu okhona fanele athi mayebheka la isuka khona, ebheka ukuthi kungakanani akwenzelwe inkosi, zingaki ihosha awele kuzo, inkosi ingena naye ihosheni, mingaki imlilo angene kuyo ingena naye, ngoba ingena naye umntwana wayo emlilweni. Ayimbukeleli nje, yangena nabo Daniel, oShadrach yangena nabo, wafakaza uNebukadinezari wathi asifakanga nabathathu, wathi bheka khona owesine, lo wesine unjengendodana yaNkulunkulu. Bathi impela sifaka abantu abathathu, wathi oh no,
Shadrach, Meshach, Abednego, come out. Kuthiwa baphuma kungezwakali ngisho iphunga lentuthu lomlilo empahleni abayigqokile bephuma elangabini lomlilo. Kungahashukanga ngisho unwele ekhanda. Ngoba inkosi yangena nabo oDaniel emphandweni wenkonyama. Yangena nabo emphandweni wenkonyama. Yaqeda i-appetite kumabhubesi. Elambile izisu iphoqokile. Yaphela i-appetite kumabhubesi. Angena eqamela kuyo uDaniel emphandweni. Mhla uDarius esemkhiphile uDaniel. Kwayaleza ukuthi lamadoda akade ezommangalela awayekhona. Bazalwane amabhubesi abahlangabeza bengakafiki phansi. Ebanqaka beza phezulu. Laqoba lavungula. Baqhasha amathambo. uNkulunkulu ungena naye umuntu wakhe ebunzimeni noma bahlobo luni. Uma ethi uJesu bhekani mina ngimnani izinsuku zonke kuze bese kupheleni kwezwe. Usho yona leyo nto. Amen. Usho yona leyo nto. Okungekho kuye lezi zinto uyimpumputhe ebonakala ufifi. Kukhuthalelani kakhulu ukwenza qiniseke bazalwane ukhethwa kwenu ngokuba uma nenze njalo anisoze nanjalo. Uverse 10 usho njalo. Niyothola umvuzo wokuphila okuphakade. Sidinga sikhumbule ukuthi sidalelwe ukusebenza imisebenzi emihle. Bhaliwe encwadini yabaseEfesu 2 verse 8 to 10 noJakobe 2 verse 26 lapho ethi khona uJakobe njengokuba umzimba ngaphandle komoya ufile kanjalo nokukholwa okungenayo imisebenzi kunjani ufile. Bazalwane asisebenzeni ngoba siyongena ngayo imisebenzi efunwa uNkulunkulu. Le misebenzi idinga siyenze ngokukhuluma, sometimes idinga le misebenzi siyenze even nangezandla. Khuluma ngemisebenzi enjalo. Njengobona uPaul ekhuluma kwabase kwincwadi yezenzo 20 verse 33 to 35. Uyasho lapho ukuthi ngokusebenza okunje wayehlose ufundisa abazalwane. Amen. Wayefundisa abazalwane ngokusebenza ngezandla ethunga amathende enza lokho. Wayefundisa efaka imfundiso ukuthi abazalwane ukusebenza unje ikhona okubalulekile uNkulunkulu akudingayo. Bazalwane hayi ngisenayo inkeshezayo. Ayisena. Adipheli. Bengizophetha ke ngale ndaba kodwa sengizoyishiya nje ilenga kanje. Kukhona indaba engiyithandayo la eke yathintwa omunye wabazalwane abakhulume ngaphambili. Le ndaba ikuDeuteronomy isahluko 8 lapho uNkulunkulu ekhuluma khona ngokuthi uIsrayeli mayefika kuleli yazwe. Number 1 kuzokwenzeka abacebe abaphila ingcebo. Imfuyo yabo yande. Bakhe imizi emihle. Bahlale emabhodleleni emizi. Khona umuzi lapha eFriday owakhiwe ngeglass. Shunga usungeza wonke uyiglass all around. Awukwazi ukubona ngisho isitini ukuthi sikuphi la iglass nje. Esinye seyikhusunguza seFriday. Besakhala umuzi. Kuyenzeka abazalwane babe nemizi enjalo. Bahlale emabhodleleni emizi. Njoba siyakha nje imizi siyayicebezelisa. Ikhazimula ithi mayisiqwebezela ikhazimula uthi uNkulunkulu funa bese nikhohlwa uye.
bese nithi bonke lobukhazikhazi enginabo kungenxa yamandla kabani? Amen. Uthi cha boka kunjalo, akungamandla akho akunike yonke lento. uNkulunkulu okunika amandla ukuthi ube nalemfuyo, uNkulunkulu okunike amandla ukuthi ivuke ekseni yosebenza, ukuze ube nalobu bukhazikhazi bababhodlela. Akabe unumber 1 ke. Akabe unumber 1 ke kuzo zonke izinto empilweni yakho. Uma uqonda kahle ukuthi ngihlele ebhodleleni nje, uNkulunkulu onginikele libhodlele engihleli kulo. Yeah. Thola kubazalwane. Amen. Inkosi inibusise. Amen. Ngiyabonga kakhulu. Amen. Sikhona lesi sifundo nanka amaphepha ambalwa. Cabanga mhlawumbe awu-15 noma ngaphezulu. Kanti sikhona futhi lapha ya ebhukwini elithengisa ngapha sitholeni bazalwane. Sitholeni ngani. Ngiyabonga kakhulu sabe nathatha indaba. Amen, amen bazalwane. Siyabonga